abantu abonse kwenu uthi maqeda xhopeka babeni nabafokazana ngikhulekela wena osekhaya, wena osemsebenzini, wena othi njengamanje kumnyama empilweni yami, ngithi ngiyakubeka isandla. Ngithi njengamanje yonke imoya ekuhlasela ebusuku, emini, ntambama leshona, nabakufungele engozini zemoto, ngithi kusasa kunjani sila e-community hall ePinville. Wonke umuntu onomuntu ogulayo wakubo osendlini, ngithi wonke umuntu onomuntu wakubo ogulayo, ngaba usebenzi, ngabe uyakhala, ngabe useyinhlungwini, ngabe unama-pain, ngabe u-applyile umsebenzi awutholi, ngabe unamabhizinisi, ngabe unani, ngithi njengamanje Springbok nyanga yeshumi woza wena kusasa, woza nomuntu wakini ogulayo, woza ukhulekela, uzothatha isibusiso, wena onebhizinisi, bese ngithi njengamanje uzothatha umhlobo wenkani ezokushobela inkani ngisho emsebenzini, ngisho nabangakufuni bazobethi baba kuwena noma bethi sisi kuwena. Engabe umphathi uxabana nawe uzozethi sisi ekuhloniphe, kwazi ukuthi uyini. Yonke imoya ngikwazi kusasa, izizwe, satanist, amadimoni, ziyilwane, imkhovu, ngithi njengamanje egameni likamoya wemfihlakalo, ngithi usuku nemini, ngithi lapho ukhona embhedeni ulele ngiyakulwela, ngithi njengamanje ngizofika noma kanjani ngingelo semfihlakalo ngifike ngishaya kwasengikuphazamisa. Nkosi busisa sidibaneni kusasa ePinville ngo-9 isikhathi yangena inkonzo yophuma ngo-3, abantu abaphume ngobuningi, ngabe wasezayoni, ngabe waseweseti, ngabe usidlisiwe, ngabe usepostoli, ngabe ukuphi, anginendaba mina, ngidinga nje kuphela impilo yakho ukuthi ibe right. Nkosi busisa.